Right. Ake sibuke i-theorem yesibili. Ithi an angle at the semicircle. Lalela-ke sichaza i-concept kuqala. Makukhulunywa nge-semi, khulunywa ngo-half. Okay? Khulunywa ngo-half. So makukhulunywa ngo-semicircle kushiwo uhafu we-circle. Anti uyabona-ke njengamanje nanku line onqamula i-circle yami kube no half ababili. Anti uyayibona leyo nto. Lo line lo a diameter gives you two halves kwi-circle. Half engenhla, half engezansi. Asichazele. Kuthiwa ke an angle at the semicircle is 90 degrees. Okusho ukuthi ngenye indlela uma mina ngingaba no semicircle nje onje bese ngithi siyayibona indaba uhalf we-orange lo. Noma yipi angle engayakhala, noma yipi i-angle engayakhala, noma yipi. Yayizwa leyo vertex to vertex. Noma yipi. Yabo? Le iyoba u90 leya iyoba u90 nenye ngingayenza wonke ayoba u90 because wonke lama angles akuphi akwi-semi. Yabona? Aku-half we-circle ngaphezulu on one side. Asiqhubekeke senze nakhona la uma ufuna ukuprova lokho, this is what you do. Wenza lokho. Ayikho i-vertex ezohlala ingaxhunyiwe bese yayixhumaka. Kodwa ngoba le vertex ibingaxhunyiwe, thina sizoyichuma ngo-dotted line ukukhombisa ukuthi i-information le yebo kodwa besinganikeziwe yona. Ayithi yabona? I-information le yebo ngiyavuma kodwa besinganikeziwe yona. Futhi siyazi ukuthi i-diameter yethu idlula kuphi? Idlula e-center. I-diameter yethu idlula e-center. Are you with me? Idlula e-center. Mawubuka ke sesinama triangle amabili once again njengasekuqaleni. Sinama triangle amabili. Khona u-AOD, kukhona u-BOD. Yilena kanye naleya ya. Hayi siyabo, sinama triangle amabili. Kodwa into emnandi ngalama triangle, ukuthi lo line lo, nalo line lo, nalo line lo bonke bayafana bangama radius because basuke center baye kwi circle. Angisiyayibona leyo nto. Now that we know that, abanga ukuthi abantu bayangizwa ukuthi ngithini. Ngithi now that we know that ukuthi le inama side amabili opposite alinganayo, kusho ukuthi le i-isosceles. Sesiyabhala uma kuyi-isosceles la u-A uzolingana nalo A futhi. Angisayibona indaba. Uma kuyi-isosceles nalene ngapha la u-B uzolingana nalo B futhi. Ayithi siyayibona indaba. Bese sizala angithi la sinagama la asilifakeke nakhona igama lakhona. Masifaka igama laphayana sizothi la u-X la u-Y. Uqamba noma kanjani bakithi. Angithi uyayizwa leyo nto? Uqamba noma kanjani. Asiyeke kwi-triangle eyodwa ke manje. Sesiyabhala ukuthi kukuyipi le triangle esikhuluma ngayo. Sesiyabhala lokho kungaphansi kwani njalo, kungaphansi kwalezi zinto esiyibiza nge-statement because ngapha eceleni okay ake ngibhale lento ngithi statement ngoba ngapha kuzoba nalento abazoyifuna bethi ama reasons, iziphi lezi izathu ezenza thina sisho lento. Ayithi yabona sesiyaqhubeka ke siyabhala sithi kule triangle, in triangle sesibhala ke le BOD ila esikhuluma khona la sino A ababili
plus y. A sum of angles of a triangle. Njoba besikade senzile eqaleni. Ungabhala nangamagama. Sum of angles of a triangle. Right? Sum of angles of a triangle. Yinto le esayifunda kwa grade 10. Sibuye size ngapha. Yiphi lena esikhuluma ngayo manje? Sesithi in triangle, nala it should be n. In triangle. Sesikhuluma ngale. Bese BOAOD. AOD. Kukule triangle la. Sinobani ke OB ababili no X. Sino 2B plus X is equal to 180 degrees. Isizathu kuseyiso lesiya. Ayisiyabona? Kanti futhi ngokufanayo njalo. Ngokufanayo njalo. Masihlanganisa le nale. U-X plus Y. Ayisiyabona u-X plus Y lo X plus Y. Now usinikeza 180 degrees. Why asinikeza 180 degrees ke wona? It's because adjacent angles on a straight line. Adjacent angles on a straight line. Sinama equations awu 3 ke bakithi. Hile. Siyabona lokho? Asithatheke la oqala omabili. Lawa nje oqala omabili. Ngoba sifuna ukuprove njalo ukuthi le angle le i90 degrees. Sithathe lawa oqala amabili. Masiwahlanganisa kwenzakalani? A2a plus 2b is 2a plus 2b plus x plus y. Angithi mahlanganisa 2a plus 2b, 2a plus 2b. Mahlanganisa x no y njalo njalo. Mahlanganisa 180 no 180 u360 degrees. Anti siyabo? Siyaqhubeka. Uyabona yini lokhu? Ukuthi kubani? Naphi? Anti ayibona indaba? Okusho ukuthi lokhu maku 180 sesiyawuphusha ngale sesisala no 2 into a plus b is equal to 360 minus 180. It's 180 degrees. Divide by 2. Then a plus b is equals to 90 degrees. Asibuke ukuthi iyiphi le angle ehlukaniswe kabili ngo-A no B. Ihlukaniswe kabili ngo-A no B. Le u-A yodwa futhi ayihlukanisiwe kabili. Le u-Y yodwa futhi ayihlukanisiwe. Le u-X yodwa ayihlukanisiwe. Le u-B ayihlukanisiwe. Kodwa le lapha phezulu uyabona yini ukuthi yonke leya uyabona ukuthi yakhiwa u-A mawuhlanganisa no B. Therefore angle D is equals to 90 degrees. 90 degrees. Ashayeke isama. Isummary yami ithi angle at the semicircle. Ngathi semicircle kusho u-half we-circle is equal to 90. Masikhuluma ngo-half sikhuluma ngokuthi i-circle yethu siyinqamule ngediameter. Yaba no half ngenhla no half ngezansi. Noma yiphi ke noma ngabe uyakha ngezansi leyo angle noma ngabe uyakha ngenhla, it does not matter, but the fact of the matter is izoba u90 yona. Angithi siyayizwa lonto. Then you join what? Vertices. Mawusuwa join ube nama triangles awu2. Right? But mawubuka le triangle ngoba inama side amabili afanayo futhi opposite kusho ukuthi isosceles, therefore the base are equal. Isosceles, therefore the base are equal. Le nalebo usuyinikeza amagama awahlukene. Okay? Mase siqedile lokho, sum of angles la is 180. Sum of angles la is 180. Sum of angles 180, sum of angles 180. Right? Bese siphinde sizala. Mangihlanganisa lokhu futhi adjacent angles on a straight line add up to 180 again. Bese ngithatha equation 1 no equation 2 ngibahlanganisa ngiphume nale yanto.
phume nalento yonke kodwa kulento khona le engenhla ngitsheliwe ukuthi u180 bese ntathu u180 ngufaka la bese ngiwuphusha ngaphesheya ngibe no2 into a plus b 180 then a plus b is 90 then i-angle eyodwa eyakhiwa ama-portion abu2 yileya ya iyodwa inkulu kodwa umehluko ukuthi yakhiwe ama-portion amangaki amabili. And this thing is so easy. Waqala nini wena ufunda i-isosceles? Waqala nini ufunda ukuthi ama-radius ayalingana? Waqala nini ufunda ukuthi if the pair of opposite sides are equal then the base angles are equal? Kade waqala nini ukufunda ukuthi the sum is 180? Kade waqala. So we are using the information from the earlier grades. Sisebenzisa ulwazi la kulawa ama-grade amancane siza nalo njalo kodwa mase silusebenzisa kwa12 buku ukuthi kulula kanjani lento esiye sithi ibukhuni. So sesedlulela kwesithathu.